kodwa kumele siduduze ngoba kuye wonke umuntu ohamba emhlabeni kubeyisho into enje sayigcina ngebhola kaDingadinga saphinde futhi sayibona inhlansi yayo ilokoza ngokuhamba kwendidane nakumjejelo lokhu noma ikhathi ingafani kodwa lokhu kube ishokhi eshokhe wonke umuntu ngoba umuntu uma eshokhekile uyareact ngoba akekho umuntu onganayo imizwa akekho umuntu onganayo imizwa ihlungu kakhulu anomncane obeyithobile engenazinto namuntu kodwa simthole ehamba ngalolu hlobo ngami ngithi angizoyidelisa njengoba sifikile nezolo ukuthunywa isilo samabandla wonke kuba sizobabaza kanye nenkosi umele usizonke uRolishansela ukuthi sizobabaza ukuhamba kwalufana ngamagoqo thema sengifika namhlanje ngayikholisa ukuthi ngeka abantu abaningi angaka beqhamba ngabo akasekho ngempela kodwa-ke ngingakusho mina bodwa ngoba njenganamhlanje nje yithuba lokucelebrate impilo yakhe ngoba kusasa abantu bayaqala bayaqaqa amatende umsombuluko ohamba wonke umuntu inkinga izosala nomndeni lolu thanda abasibanikezele namanje luzoncipha ngoba imbila nembila emgodini wayo ngicela ukuthi umndeni ubumbane ukuthi okusele nokutholakala ku-investwe ey'nganeni zakho sicela ukuze ngelinye ilanga zingakhuli ziy'ngane ezi-angry zichaze umlando in the next generation sasinobaba owaduma waba yinto enkulu kodwa namhlanje siyimthuthukile kuyoba buhlungu kakhulu lokho bese ngifisela abantu abebesebenza nawo sicebi ongabafowabo namagidangoma onke asalile ukuthi ngicela ukufisela ukululama okusheshayo hhayi alimele ngokwenyama kuphela nalawa alimele nangomphefumulo ngoba umlando nje sike sawubona abantu bebesebenza nebhovo lakaDingadinga bafa kanye nalo angifisi ukuthi amagidangoma ngasichibi afe kanye naye kwakithi lohambe kanye naye kwanele lokho angifisi ukuthi kuphinde kwenzeke ngoba bazophuza ukurecover nazi amabhici sayidinga nje counseling bazophuza kakhulu ukurecover njengojiva olokhunjana osikhinkile ubani lo osikhevani and when bephuza ukurecover that will be a major problem ngoba the market will be gone will be starting afresh ilokho engakusho ukuthi mina ngibafisela ukululama okusheshayo bevuke beyithathe nobani bheka ukuthi uzophila kanjani ayi kanjani phambili ngoba ilegacy kasicebi ikhona ngeke isafa yona le heroism esimbeka kuyona namhlanje it will remain forever because umuntu uma ekhipha i-hit song wayesethi uyawuyeka umculo he will remain a hit maker but uma ekhipha i-hit song wathi mina ngisazoyigqiba le ngoma ngisazohamba ngiyocula omunye ufantami gone